Lezigezi indaba ze1KZNTV oyifundela uSamukeliso kaNqulunga angikubingeleleke mbukeli naze ihamba phambili osukwini namhlanje. Intsha kaKhongolose izethula Emakhosini.Kuhlolwe inhlalo yabasemijondolo kanti ke kuzoqaqasasa ngabaphakanyisiwe. Inkosi esizwe sakaNxamalala empendle maphakathi nelikaMthaniya uSimphiwe Zuma enxuse ubunye nokusebenzela imiphakathi ukuba ke kuqhutshwe phambili ikusho lokhu ke ngesikhathi ubuholi beANC bentsha kwisifunda iMoses Mabhida buhambele ekhaya lenkosi. Uhlalwa loluphiko usibonga impilo Dumakude uthi ke bathatha isinqumo sokuhambela amakhosi asemgongondlovu ukuyozethula njengoba besanda ke kuqokwa esikhundleni. uDumakude ke uthi ke bazibophezele kutheni ke beseke zonke inhlelo zabantu abasha endaweni yasempendle. Ubuholi bentsha beANC kwisifunda iMoses Mabhida uzibophezele ekutheni bulekelela amakhosi kwizinhlelo zabantu abasha. Bukusho lokhu ngesikhathi behambela inkosi yakwaNxamalala empendle. Inhloso enkulu nje leyo uzosondela kubona sizozithula ukuthi sikhona as leadership and sizimisele ukuthi sikwazi ukuthi sisebenzisane nawo in whatever program abanayo njengamakhosi, because siyazi ukuthi la inkosi yala amaNxamalala is one of amakhosi that has contributed kakhulu ekuthaneni kube khona development yabantu abasha ngokunjalo nabantu nje ekuhlaleni in general. Therefore sibone kubalekile ukuthi sisondele kuyena undaba sobamsana naye noma yipi program anayo thina njenge-ANC ukuthi sifisa nje ukuthi siyibophezele ukuthi sokwazi ukuthi silekelelane sibe ingxenye njalo njalo ngoba nathi ne-program of action yethu ebheke ngqo kusabridging yasempendle ngokunjalo ke naye ngokwe-council siyazi ukuthi unohlaka nje olibhekelele ngqo into ye-development, so sivumelene nje ukuthi sifuna ukubambisana sikwazi ukuthi si-share ama-ideas ekudevelopeni abantu abasha bala empendle. Inkosi uSimphiwe Zuma uthe unethemba lokuthi ukufika kwentsha kuzothela izithelo ezinhle kumakhosi. Ngithemba ukuthi mhlambe naloko kade kungalungile kahle mhlambe kuyisiqalo ke leseswenza ukuthi izinto ziye phambili ngoba kukhona ukuthile sikuthintile ukuthi sibuka izinto zingahambi kahle zishona phansi kunokuthi zikhuphuke zephezulu. So ngicabanga ukuthi lo kufika kwabo bangakwenza nakamanye amakhosi baqhubeka baye emakhosini amanye ngoba amakhosi ayakhala akukho kubonakalayo emakhosini ukuya phambili, izinto njalo nje zigcina emakhosini ebukela phansi. uDumakude uthe bazozibamba njengezikhali zamantungwa izeluleko zenkosi. Indaba ezitha asiluleke ngakho okokuqala nje okunye kwezinto eziyingqikithi noma okunye kwezinto yizibopho noma founding principles ANC okuyinto esibiza ngento ye-discipline esakhelwe ngaphansi kwayo vele ngoba yokuqala leyo ngoba ukuvezile ukuthi uma sesikhona to position of power sigcina uthola ukuthi abantu asisabanakekile sesiyabaphakamela njalo njalo. Siyasithatha kakhulu leso siluleko kuyena kuyashengisa ngokusobala ukuthi akhona amakhosi asawunakekela umphakathi kwawo and akhona amakhosi asanendaba nenhlangano kaKhongolose and kukhona amakhosi asakholelwa ukuthi inhlangano kaKhongolose iyona yodwa eyokwazi ukuthi bekhona inguquko eyokwazi ukwakha inguquko noshintsho eSouth Africa, because ayikho enye inhlangano ekhona mina engiyaziyo ekuphileni kwami ekhona enakekela abantu nekhona esondelayo ebantwini nebathandayo abantu. Laba bathe bazoqhubeka nohlelo lwabo kwamanye amakhosi asemgongondlovu. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda Dube ngisempendle. Ukhansela wakwa 25 eThekwini uThemba Mkhize uthi ke uhamba kancane kohlelo lokwakhelwa kwabantu izindlu ikona kunomthelela wokwanda kwezigameko zokusha kwemijondolo yabantu kule ndawo. Umkhize usho lokhu ke ngesikhathi ithimba lihambele kule ndawo ukuyobheka ke inhlalo yomphakathi emva kokuba ke ngenyanga edlule kwasha imijondolo engaphezulu kwama200 okwavela ke isitsolo ezithi ke umlilo odalwe yilungu lomphakathi elashiya endlini liphekile. Lena eminye yazakhiwe ezimijondolo zabahlali baka Ward 25 ngase Springfield kulandela ukuthi ngenyanga edlule babekade besheliwe okwaso ukuthi kunomunye wabahlali oshiya isitofu sivutha wagcina kokheleka neminye imijondolo abantu abangama400 basala dengwane. Ngosizo lukamasipala lomphakathi uthi usukwazile ukuvusa izindlu zawo njengoba uzibona ezinye zizitezi. I think abantu kwisimo sokwakha bazamile ukuthi ba maintain isimo bakhe because imaterials ithole yonke ukuthi sithole no cement bakwazi ukukhonka phansi nala ngaphandle, so asikakaboni into ebed yani.
yonke into yaye yaba right after that abantu baqhubeka nempilo noba ke izindlu zingenalutho ngaphakathi abantu basalala kwizibonje but at least kwafika no gift of the givers wasilethela imattress wasilethela oblanket so for now I can say isimo singcono because if you got a shelter isimo suke sitshintshe kakhulu. Lo mphakathi okunye okhala ngakho ukuthi umasipala awubanakile mayelana nezindlu zangasese njengoba bethi basebenzisa izindlu ezodwa egcina beyisebenzisa seyinezilwane ngenxa yokuthi ayiqinwa ngesikhathi. Ku-hectic kakhulu ke emanzini which is ukuqala kwi-toilet besizenzele i-toilet but beziflashwa azisekho zasha zonke so sidepende kulawa ama-toilet lawa anje nakhona njengoba wabone i-5 kuwo wonke lamalungu omphakathi sidepende kuwo. Enye into ebesiyicelile ukuthi ifike i-truck kadoti izothatha lo doti because ephezulu ku-silver wheel ugcwele udoti ezibekushile sawuthatha udoti zawugcwalisa emgaqweni azibuyi ezitruck iyafika ithatha oplastic abayi-5 ishiye kanjalo. Ama-toilet i-drain le kade sifona kwamasipala sicela la drain seyigcwele amanzi because besichitha khona the time kutsha kwagcwala nezigodo yonke into phaso amanzi ablockeka ngasaflow so sihlangabezana nezimo ezinjalo. Amanzi wona sidepende le emgaqweni because khona amanzi ayefakwe ngumasipala then umpompo osebenzayo ngulo nalo la besiwasebenza ngaphakathi kwatsha yonke into so asikakabi nawo amanzi. Ongukhansela wakule ndawo uthi into enganqanda ukusha kwemijondolo ukuthi umasipala wakhela abantu izindlu. Nakuba kukhona ezinye inhlangano esike sakhuluma nazo ezithi izoxhasa ukuthi singayigwema kanjani lento yomlilo but ayikho ke solution yokuthi umlilo ungalokhuzi ungabusaba khona. Into ekufanele yenzeke ukuthi abantu babakhelwe izindlu iyonto oqeda longo because ungaqhubeka kwakhe like this amathini but akusho ukuthi alisashi yabona so endaweni zethu angeke ngisho ukuthi kubakheleza angazi idemon elithize nje lihlasele kakhulukazi idemon elithize. Emakhosini ngiseThekwini. Kulindelwe ukuba kucace kusasa ke ngabaphakanyiselwe ezikhundleni zokuhola inhlangano ebusayo kuleli amagatsha ke ahlukene aleli qembu kuvaliwe ke ngomsombuluko kuleli sonto kuba ke avote aphakamise amagama abantu abadinga ke ezikhundleni kulenhlangano osekuseleke kusasa ukuba kwenzeke ukuthi ke kuvulwe ehlangalaleni ukuthi ke amagatsha ngakube ke avote kanjani ephakamisa amagama abathile. Ukubhekeka kabanzi ngalolu daba sinomhlaziyi uDokotela Sakhele Shamase. Dr. Shamase asikwamukele. Asibhekela Shamase ngakube kwenzeke ngendlela yasemagatseni ukuphakanyiswa kwamagama alabo abajutshelwe nje esikhundleni eziphezulu kukhongolose. Singasho ukuthi kwenzeke ngendlela ngoba uma ulalela umkhulumeli kazwelonke weqembu elibusayo ANC uPule Mabu uyasho ukuthi u70% wamaziko eqembu elibusayo usahambe ngendlela. 2700 ama-branches ahambise ngendlela kaze kube khona izikhalo esingatsho sithi kube impumelelo kakhulu noma kusekhona ama-province amabili angaka-finalize i-Western Cape ne-Free State kodwa ke lo 70% ofunakalayo ukuthi ngahlala inkomfa usufezekile and 2700 branches esingathi amaziko aliqembu elibusayo kwenzeke ngendlela asizwa futhi nokukhala asizwa futhi nabacomplainayo. IKwaZulu-Natal ke iyona ebhekwe ngamehla bomvu ngakube ke imapha amagama esingawalindele ukuthi ke engaphakanyiswa. Sesibonile vele iKwaZulu-Natal iqedile yawaphakamisa amagama futhi iKwaZulu-Natal iyona province ekwazela ukuthi ibhekelele kuwo wonke ama-province well balanced amagama akhona akhishiwe. Eqhulwini khona uDr. Zweli Mkhize uyabona nje ukuthi isekela lakhe bathi ilensizwa le yaseGoli treasurer general njengamanje uPaul Mashadile khona nowase Eastern Cape futhi ulo uMabuyane uyabona ithathe wonke ama-province noma singeke sithi silate ngempela kodwa laba abahola uMkhize bazamile ukuthi bathathe wonke ama-province okusinikeza ithemba ukuthi mabethi bafuna ukuthi bavuselele iqembu elibusayo babuyise nesithunzi salo kuzokwenzeka mangaphumelela leso slate leso. Okay Shamase emagameni ke azothavele kusasa ukhona umbona ezodlisela ogageni umengameli kuleli noma sekuyocaca kuyinkomfa. Uyena uDr. Mkhize ngoba phela masikhumbula kahle iParliament lamgeza
kule yandaba leyana imali namathenda nani yamenza ukuthi azashenqa esikhundleni soba ungqongqoshe wezempilo iParliament lamgeza lapho so akaye lapha njengomuntu olandelwa iqaqa lenkohlakalo ngoba wagezeka noma uyambona ukuthi ukhona usenentukuthelo ukuthi kusho ukuthi kunokusetshenziswa kwejudiciary ukulwa nabantu angahle babe inkinga balisela ogageni ubuholo obukhona njengamanje kodwa uqinisile uyambona futhi ukuthi uyathembisa ukuthi uzoyishintsha lezi zinto akubise isithunzi seqembu elibusayo abantu bangena ekhundleni ngoba zibafanele hayi ngoba nakukhona i-cadre deployment ingakhona nama CVs kuzoba khona i-process yokukhetha kube khona nama-form of acceptance nama-CVs abantu uyabona ukuthi iqembu elimisele ukuthi lishintshe isimo limisele nokuyihlanza ligeze abantu bangene ezikhundleni ngoba nakho zibafanele hayi ngoba nakho beyama-cadres adeployiwe. Shamase ke kunalomgomo lo we-step aside obekiwe ukuthi ke laba abanamacala enkohlakalo mhlambe inakhozi masifuna ukubheka ukuthi ngakuba amagatsha akubhekile lokho ngesikhathi ephakamisa amagama labo abafuna ukuthi bengene. Siyathemba kakhulu ukuthi amaziko akubhekile lokho ngoba abantu abasahamba inkantolo njengoba Emakhosini sibaboni bevela lapho ngoba basahamba inkantolo nalo wasempumalanga futhi usahamba inkantolo nalo walapha ekuruleni abasabekho lapho kusho ukuthi kuyacaca ukuthi abafuni bekhona impazamo mase kufikwa lapha noma phela mase sifika lapha enkonfeni uzobe sesigaya ngomunye umhlathi kodwa angiboni mina ukuthi ukhona it's going to be a close contestation between uRamaphosa noMkhize kodwa ngibona uRamaphosa ephumelela elithatha ihlandla lesibili noma engeke aliqede. Okay, Shamase iANC kwelikaMthaniya ke ibe isijuba nje ithimbe lizobheka ukuthi laba abajutshele esikhundleni eliphezulu lenhlangano basihambisa izidingo zomphakathi ngakubeke kuzosiza lokhu ukukhethwa kwalikomiti kuzosiza kakhulu njengoba bese ngiphawulile phambelini abantu ngeke besangena ngisho ngabe uminisa ngeke usangena ngenxa ukuthi uyicomrade ngeke uthatha uthisha kuthiwa ka uphathi health umuntu ozophatha health umuntu oneziqu yikho khona ama-CVs nje azocheckwa umuntu ozophatha health umuntu owazi onolwazi le-health umuntu ozofaka agriculture umuntu ngeke kuthatha umuntu umsomlando owapasa ihistory bese kuthiwa akayophatha ezezimali kuzofaka umuntu ngoba nakho ekufanele ukuthi angakwazi ukuphatha imali njengoba sibonile uhlelo luzokwenzela ngalo kodwa kuzosiza lokho ngoba khona ubaba njengobaba usenzo Mchunu umuntu abamthatha ukuthi indoda eqotho nengabhedelwa nefuna ukuhambisa izinto ngendlela uthisha phela lo yani uthisha ngisho ngamfaka apho uthisha unokuhleleka so ukhona ukuhleleka esizokubona ngoba ukhona kulelo thimba lelo asikhuluma ngomana kusimthanda iqhamuka la ngakuthina cha simbonile lapha kule portfolio iphethe yamanzi nokuthutha kwezendle ukuthi ufika wafaka isiswebhu wahambisa ngendlela wayishintsha wayi-turn around this portfolio ubaba usenzo Mchunu. Okay, siyabonga Shamase ngesikhathi sakho. Sure. Asike sithishelele ezitolo sizobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli usabukeleke indaba ze1KZNTV nazike ebesithi zona ehamba phambili. Intsha kaKhongolose izethula Emakhosini.Kuhlolwe inhlalo yabasemijondolo kanti ke kuzokucacasasa ngabaphakanyisiwe. Okhulumela ke amaphoyisa aseKing Cetshwayo nyakazi nesifundazwe KwaZulu-Natal uKapteni Siyanda Shangase usenxuse komphakathi kuba ke uqaphele ukuthi ke awugcina imali ezindlini kakhulukazi labo abahlukanisa ke izitokofela ngalesi sikhathi sokuphela konyaka. Okhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uShangase uveze ukuthi ke abantu baqaphele nasemshinini ekhipha imali ama-ATMs njengoba ke ubugebengu budlangile ngalesi sikhathi sokuphela konyaka. Njengoba sekuyisikhathi sokuphela konyaka abantu abaningi ngalesikhathi baye bagcine isamba semali ezindlini njengoba abanye basuke behlukanisa isitokfela kanti abanye besuke bethole namabonasi. Amaphoyisa asexwayisa umphakathi ukuba ungahlali nemali ezindlini kodwa bayihlukanisele emabhange okanye basebenzise amakhadi. So isikhathi la esike sibone khona from iside lamaphoyisa ukuthi ama crime noma ubucala obuthile uyekuthande ukukhuphuka. Ubucala njengabala esikubona kukhuphuka ngalesi sikhathi lesi yiwa ama-robbery ukubanjwa inkunzi ukungenelwa endlini ama-house breaking ama-house robbery kuphinde kuzoba futhi ama-crimes enzeka kuma-ATM
So njengoba kusuke kuyilesi sikhathi lesike umsakazi sike sithanda ukuthi soxwayise umphakathi laba beyitokfela abazama ukugwema ukuthi itokfela zihlukaniselwe kule mizi lena abajwayele ukuyisebenzisa uma sekuhlukaniswa. Sike sibone thina kungcono ke ukuthi istokfela noma utreasurer waleyo society club leyo leso stokfela leso ahambe aye bank la azofika khona ukwazi ukuthi atransfer imali umuntu okusuke fanele kuyena uma sekuhlukaniswa directly to i-account yakhe, then ukuthi behambe beyokhipha le mali lena enkulu esisamba lesi siyolala kulomuzi othile. Njalo ngamaholide okuphela konyaka kuyaye kube nesigameko zokuqolwa kwabantu kwimshini yokukhipha imali phecelezi ama-ATM. Umphakathi uyaxwayisa ubungacela usizo kubantu ongabazi okanye abangasebenzi ebhange. Ngoba izitolo siyakwazi ukukhokha ngama-bank card. Akusebenza wona ama-bank card ngokuthi uhambe uphethe le mali isamba lena ephaketheni ngoba igebengu ziyaphithizela ziyayifuna le mali lena. Kuphinde futhi ngizoqwashisa ngelokhuzana ngama-ATM crimes, ubugebengu okwenzeka kuma-ATM. Mangabe umuntu osemdala mhlawumbe ongakwazi ukuthi i-ATM isetshenziswa ngahle mhlawumbe ukhipha imali le osukuyidinga leso sikhathi leso, awubuzi e-security, awubuzi futhi komunye umuntu naye oze ebank ozokhipha imali, but uzobuza noma uzocela usizo kumuntu ogqoke i-uniform noma osebenza khona ebank ukuze konke kuzohamba kahle ukugwemeka nobugebengu, because nalapho igebengu ziyabatarget abantu abaningi asebekhulile. Amaphoyisa asempangeni aseqinisekisile ukuthi azobe phume ngezikani ukulwisana nobugebengu obungavela ngalesikhathi samaholide. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Kwamukelwe ngelikhulu isasasa ukuvula ngokusemthethweni kwegumbi lokufundela amakhompyutha esikoleni samabanga aphansi eMakhosini Primary esisolundi enyakatho nelikaMthaniya. Imeya kaMasipala wesifunda iZululand uThulasizwe Buthelezi unikeleke ngamakhompyutha ngama-20 kulesi sikole ngenhloso ukuvala ke igebe lolwazi lwezobuchwepheshe phakathi kwabafundi basemadolobheni kanye nalabo ke abasezindaweni zasemakhaya. Umeya wesifunda iZululand umhlonishwa Thulasizwe Buthelezi uthi kuyigxathe elibalekile ukwethulwa kwegumbi lokufundela amakhompyutha ezikoleni ezisendaweni zasemakhaya ukuze sizocebisa izingane ngolwazi lwezobuchwepheshe kusukela zisencane. Ubuthelezi usho kanje ngenkathi eyonikela ngamakhompyutha ngama-20 esikoleni esisolundi esigcemeni sakwasi namuhla. Isikole engangifunda kuso ngisemncane lesi ayengekho amakhompyutha, babungekho bonke lobuchwepheshe esibonayo. Ikhompyutha ngaze ngayibona e-university okokuqala. Ngakho ke uma sekufika lapha uthisha omkhulu ebeka usizi lokuthi ingane azinawo amakhompyutha, ngathi inteke enhlizweni ngaxhumana nabantu abangakwazi ukusixhasa njengoba sibona kukuhle kanjena. Lezi ingane ngeke isafana nathi, seyizokwazi ukuthi zibe namakhono, zibe nobuchwepheshe, balingane nozakwabo abasemadolobheni. Uthishanhloko wesikole eMakhosini Primary uNtombi Mbatha uthi sebekulungele ukukhiqiza abafundi abazahloma ngolwazi loguquguquko lwezimboni lwesine phecelezi i-Fourth Industrial Revolution. Sine program ekade siyichecka nje abazofunda khona all the subjects, includes all the subjects. Bazofunda how to calculate, bazofunda spelling, bazofunda English, bazofunda mathematics. In fact, ikona program efaka onke ama subjects where they will learn kwenye indawo bathi befunde ngazokuthi bayadlala and yet gain some skills. Bese kuzoba nalena ke ka coding and robotics okuyona e-current nezo implementa next year by the Department of Education. Bazogaina nje a lot of knowledge in terms of digital skills. Kanti ke omunye wabafundi balesi sikole uthi uyakholelwa ukuthi ukuxhaswa ngalamakhompyutha kuzolekelela kakhulu ekuthuthukiseni ulwazi lwabafundi abaphuma emakhaya adla imbuya ngothi. Mina ngibona ukuthi ziningi izingane eziqhamuka emakhaya ahlwempu ezingakwazi ukuzalana zizo researcher, like beze ngokwabo bezo researcher yonke into abayifunayo ngokwesikole. Ziphinde futhi zigaine ukuthi zona zibelonga kumaphi ama-career field, like i-IT specialist. Bengaba ama-IT specialist beqala ukufundela la
kuma-computers ukuthi isetshenziswa kanjani i-computer. And futhi nathi siyabonga ngokuthi sikwazile ukusidabukela njengey'ngane ukuthi nathi siyadinga lokhu ukuthi sibe nama-computers. Ezindabeni za1KZNTV kubika umqondisi Miyeni ngeSolundi. Asiphinde sithi shelele ey'tolo futhi sobuye siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli usabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithi zona eyihamba phambili. Intsha kaKhongolose izethula Emakhosini.Kuhlolwe inhlalo yabasemjondolo kanti-ke kuzokucacasasa ngabaphakanyisiwe. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu-17.73 emaqhathaniswa nedola laseMelika, libu-20.47 emaqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu-17.86 emaqhathaniswa ne-euro yase-Europe, igolide lona libu-$1,714.24 i-ounce, kuthwolo olungahluziwe wona bu-$95.36 umphongolo. Ake sibheke-ke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi-ke weqembu lesizwe iBafana Bafana uHugo Bruce ugcineke elimemezele iqembu labadlali abangama-23 abazodlalayo kwimidlalo emibili yesihle yaleli qembu. iBafana Bafana izobhekana neMozambique mhla ziyi-17 kuLwezi, iphinde-ke ibhekane ne-Angola mhla zingama-20 kuLwezi. Abadlali-ke abasha bangazange basale ngaphandle kulesi squad uMonapule Saleng, uMiguel Tim kanye noZakhele Lepasa bePirates. Kanjalo-ke noNjabulo Bloom weChiefs ubiziwe kulesi squad esodlala-ke ngesikhathi sekhefu leFIFA. Nasi-ke isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ziyaguqa besikuphathele zona osukwini namhlanje. Mina nawe-ke asihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo. Nisale kahle emakhaya.